Answer me. No, dlani. Ni yellow nje nifaka inwele ezinde. At whose expense? I am where I am because of TikTok. You are who you are because of TikTok. TikTok made this. TikTok gave me everything you see today. You are, as my family, come from TikTok. So you don't come here and as if TikTok saying the better amongst okhuluma kona. Ngibabizile abantu ebengicabanga ukuthi nizobezwa uma benikhuza. Anizange nibezwe. Nimenta abeni nangithuka mina. Zingane zami. Hi baby, unjani? Ngiyaphila sithando sami. So these people that you are protecting, kufanele ngabe nina out of all people you see ukuthi uNkulunkulu usenzeni in trying to expose labantu, but you are working with them. Ngiyamkhipha uchicken kulento. Ngiyamkhipha uchicken kulento because uchicken weza kumina wathi mangiyaxolisa. Uma ethenga iphathi manje uyithengisa ukuthi iyashisa indaba kanti nayi phakathi. Kodwa ngiyamkhipha kulento. He felt a need to ask for forgiveness to me, uchicken. And uchicken azange anike umuntu address. And uchicken azange angitshele mina. Akazange send a message athi mangifuna uyoboshwa. My firstborn daughter told me, Mangiti, how dare you give an address? What's funneling your boshwa for doing into engekho emthethweni yokuthi ngikhuluma iqiniso lami ngabantu abangihlukumezayo nababhidliza isigodlo sami through yena. Lapho yena umile ngapha ungifuna isigodlo uthi angisivula sebenze. Ngimbuza ukuthi uzosebenza njenganobani isigodlweni sami toko. Umoshile. Mawuqala ungena mangushaya ukhe manje ngisivule. Uzongena qede buse wenzani makufika umuntu ozohlola. Uzovela uyoguqa lapho uyasazi athi isigodla insangu la ishukayo noyise. Banikezane ngedabu. How I wish ngaboshwa namhlanje ngilale khona ejele for doing this life. How I wish. Just to get over and done with this. Yini le fihlwayo? Kufihlwana? Khona yini? Khona yini umzalo ongathula? Ingane yakhe ihlatshelwe imbuzi iphuziswa igazi ifakwe iphandla engatsheliwe. Kuma bengifuna ubatshela ukuthi ngidlalela ngala koScottburg. Utshela umngane wakho nezinkabi zakhe ukuthi ngidlalela ngakoScottburg. Baba yini bathi base South Africa ngisazoloku nginiplakile ngale ndaba ngeke ngiyeke. It's either ngiyaboshwa, I'm ready ukuboshwa, or ngiyafa, I'm ready ukufa. Utoko noma ngingathula kuphela iminyaka ayesangomeni esobe simtshela iqiniso ngento ayenze manje. Ngani yami ayikho imbuzo yoyihlaba. Tshelwa mina ke manje tshela kokugcina. Ningakhulu iminyaka ngikuncenga. Ngicabanga usuku ngifuna ukufaka imoto phansi kwetruck ngihamba nodladla siye eGoli. Cishe ngibulala ingane yabantu kanti wafanele ngife ngedwa ngenxa yakho. Ngicabanga usuku mhla ngigijima nginqune egcekeni udladle ngibamba kudabuke ngokungishiya kuyena engifica ngiphuza amaphilisi ekamereni ngenxa yakho. Kukangaki? Uqushazela. Ngiswele ngenxa yenimba ngizogijima amanzi esifubeni mangikubuka kuphela 3 months ungangikhulumisi wena. Hleli nawe egcekeni. Kukangaki ngikufihlile ntoko? Kukangaki? Efika udlala ezothwasa ekhaya wena wawungangifuna ukungibona ungangikhulumisa. Kukangaki?
uthwasise ngemali yami namhlanje upraise ubaba wakho nigijima naye ko-social media engakaze akukhokhele ngisho inkukhu, engakaze akuthengele ngisho inephi. Kukangaki wena ungicela imali yami kanti uyoyipha ubaba wakho? You've done a lot, my child. Ngibuye ngizoxolisa kuwena. Hawu nto, hey bantu abamayidlule lento ngoba phela kusedlozini nje la hawu sis ngiyakwazi uyayithanda imoto ngikujikijele lokho hawu uyangithenga into ethile kufanele ukuthi ngicenge. Kukangaki uyawuthanda nje uTikTok uma I have withdrawn 7,000 rand ngakhombisa la ku TikTok. I have withdrawn 500 rand, 5,000, 3,000, 200 rand imali engakazi ngicoshe phansi la ku TikTok. Ngikhombisa ngithi TikTok mina ungenzela imali. Sine show yakwa Mhlongo ngenxa kani TikTok. Ngiyakhohlwa. Ninyela isihlahla usebenza kamaba wena. Wena ngikuthengele izinkukhu last year. Ngikuthengele izinkukhu. Thank you Fortunate. Thank you everyone. Ngakuthengele izinkukhu wakha ihhoko ngikufaka kwibusiness ngithi ngiyakulandela. Kwacaca ukuthi izinkukhu zakho kufanele izifidwe amathwasa ami. Athi amathwasa mase yiyeke izinkukhu zakho zula ushiye izinkukhu. Zafa zonke izinkukhu. Ngaze ngathi zibulawa yilento oyenza la ekhaya. Yokuthi ngithi mangihlehla ngemoto uqoqe wonke amathwasa ukhulume yonke into engayitshela ngoba uDladla I introduce Dladla to everyone that comes. Ngoba ngisuke ngibalekela ukukhuluma. You went beyond in selling impande yami. Kwabhalwa ibhuku lami lemithi lonke into lotsholwayo kaThokoza. That is why ngithi I'm not gonna keep quiet. Ukuthi wahamba wayoyika ehlathini umthetho wakangoma uthini? Ngimkomthetho mina. Vele impande khiwe ehlathini. What precautions did you follow? Mawuyomtshalela. Wena mawutshala umtshalela njenganobani? Umuthi wokutshala bawuthathaphi? Njengoba nebhuku lami lemithi walobola na. I disown you with all my might. I never thought I would do this to you. My firstborn, my loved one, my everything. I put all my trust in you. You are my beneficiary on everything. I disown you. Like social media, because social media is everything to me. To me. And to you as well. Because njengamanje social media wenza ukuthi ube nalelo khadi lapho. Le mali onayo ebhenki manje inegama lami kuyona. Elikhulu elingaka. Gama. And the same people you are helping to kill me are the same people who are gonna laugh at you when you go crazy when I'm dead. Because uzolamba. Uzodlala. Uzodlala. Ngikushilde ngakufihla kakhulu mntanami. Because of your beauty. Bengicabanga ukuthi uzoshintsha. I'm ready. Biza abangani bakho ngiready. I disown you as my daughter. Angikudingi emncwabeni wami, angikudingi even after. Should anything happen to you, deal with your friends. Babakho ngimtshelile. Your friends. I'm ready. Njengamanje thumelani lonke uhlobo lweinkabi eningithumela, kodwa zingisize inkabi zenu. Uma zizoshaya, zifike zishaye mina. Zishiya abantu abayobe bekhona endlini. Uma zifika inkabi zenu ntoko, zishaye mina. Zishiya abantu abayobe bekhona. Uma kufanele ngiboshwe, kulungile. Ngiyoboshwa. Kodwa ukhona futhi osala likhuluma iqiniso emva kwami. Ngoba sebebaningi abantu abacasukile lento, abaziqiniso, abaready ukumuva nami. Baba yini ke? Sawuthenga imaterial ngekhadi likaDladla. Ingaqali. Ufuna wazi nje into kona ngelinye ilanga mawufika ukuthi uzoclaim umuzi wakini ukuthi hayi. Ayikayi ngalomhlazo ucabanga ngawo. Guys, one thing about me, I'm big on respect. I am big on you know, holding space for the next person. However, I feel like right is right and wrong is wrong. And if umuntu efila ngazukuthi
them being a certain age gives them a certain rite of passage to be wrong. It's not. It's not. Like if you hold them accountable, you can't because they're a particular age. It's manipulation. It's not respect. If a person needs you to act a certain way, if even if you're better, as a sign of respect, uthule uthi no ngoba umdala ngizothula, that's manipulation, and it's a high level of narcissism. If umuntu wrong, umuntu me right, irrespective of age. We can all be wrong, we can all be right. Ayikho into engcono ngawe ukuthi wena like umuntu ufunda aze ayofa. You are not above being wrong, you know. And I say that to say I don't like that uMaka Chicken me reprimand uNtoko athi kuNtoko I did A B C D E F G for you, namhlanje usuwenza nje kumina. Ngcono angamenzela, because as umzali vele ingane yakho kumele uyenzele into because you brought them here unprovoked. So if ufila ngazi ukuthi if ingane yakho holds you accountable for doing particular things, you know, that automatically gives you the right ukuthi wenze noma yini kuyena. Even if you are wrong in the situation, you feel ukuthi that's manipulation. So I'm saying that to say I'm not saying uMaka Chicken or wrong or right with this, because le video le engithanda ukuyibona, there is a follow up impendulo ebuya noNtoko engiyibonile kwenye i-video. And according to uNtoko, because there's two sides of the story, according to uNtoko, le nto uMaka Chicken accuser yona of, there are certain gray areas that uMaka Chicken is not stipulating. And I'm not going to get into family drama. You feel like uMaka Chicken mdala ngokwanele, and uNtoko futhi she's not 100% innocent. Ukhona naye akwenzi lokho wrong. Showcase. Angeke vele abe 100% innocent, especially memncane noMaka Chicken. uMaka Chicken emdala sewabona okuningi ngaphezu kwakhe at her age, you know. So uNtoko naye to some level, I'm sure she's 100% wrong. But as wrong as she is, ngifila ngazi ukuthi abazali abayeke lento ukuthi babalise into abakwenzela sona, mekuthi bayabhodla bakukhipha ongaphakathi, rather abangakwenzeli lutho. Caca nje ukuthi abakwenzeli lutho, ukuze ukuthi when you guys get into a disagreement or they do something or you do something to them, kube yikona nje ukuthi yabo manje useme ngokuthi mina ngimenze nje naye wangenza nje, kuphele kanjalo. Ingane yakho wayiletha la emhlabeni ihlupheke, iphile kabuhlungu even if uwena uyilethile, ngoba every single time ingane mekhontenzayo engahambisani nawe, uyikhumbuza zonke lezi zinto oyenzele yona ekumele vele fanele ngabe wazenza ngoba wena umzali wazo, yabo. Yeah, I don't know who's wrong with the family drama. I'm not gonna get into it. Angazi mina sengenza example yabazali nje bethu, like ukuthi like I'm not even reprimanding uMaka Chicken. I don't know if she's wrong or she's right in the situation. Angazi mina sengenza observation of abazali bethu ukuthi as Africans abazali bethu need to stop doing that. Like dila nenkinga, ungangikhombisisi ukuthi awungenzelani ngoba ngicabanga, and futhi wawufanele ukwenza ngoba wena umzali wami wangiletha la. So muzofika ungilethela muzophinde futhi ungibalela ilist yezinto wangenzela zona as if mhlawumpe mina ngathi mina ngilethe la. It's weird. I find it weird. But other than that, Maka Chicken is so sweet, guys. Like I've spoken to her, she's the sweetest. She's so sweet. And ngicabanga ukuthi uNtoko, you know, with us young women, sitshela ukuthi sesiyazi kanti asazi. I've noticed ukuthi, you know what, we think we are so smart as early 30s, late 20s. Kanti no, we are still safufuza, we're still very young. And the way in which impilo esibona ngazo ukuthi should be and the way impilo is are two different things, yabo. So omama abadala have lived, they know what life is. So due to that, I do feel like uNtoko, she needs to let uMaka handle izinto, especially esigodlweni sakhe, emzini wakhe, and she should back off, because it's really like really
ukuthi makho wenzani ngamathwasa akhe, it really has nothing to do with her. Like, it has absolutely nothing to do with her. And if umakhe decides ukuthi uzowenza into aphilise kanje, enze kanje, iy'khwama nje zakhe zomnyanga, she earned them. So kumele enze ngendlela abona ngayo. uNtoko has no right whatsoever to police wakhe ngobnyanga bakhe ney'khwama zakhe and angenelele kwamaklayenti akhe. It has absolutely nothing to do with her. Irrespective, like you need to respect your mom's space, especially into ehloniphekile njenge, you know, like the altar, you know what I'm saying, like it's gold and things of that nature. Dead ass wrong. She was dead ass wrong. So I feel like both sides, although I don't know the nitty-gritties, I feel like uNtoko is 70% wrong, umakhe is 30% wrong. Cause noma ngenzani ekugcineni, for the fact ukuthi uma wakho and njengoba ula ingenxa yakhe, and udla yena like in the sense ukuthi like she takes care of you to some degree. She has wisdom to be able to be where she is in life. So little wisdom comes with experience. Experience comes with age. So that age, respect it, and don't qambukela, you know. So I get where Mark is coming from, and I'm on her side. But I wish our parents would stop reminding us of the things they do for us, because no.